Sanibonani babukeli, nginguDt. Revathi Ramaswamy ngise-Apollo eSecunderabad. Ake sixoxe ngalolu hlelo oluvame kakhulu olubizwa ngokuthi i-hysterectomy noma ukususwa kwesibeletho. Okokuqala, ngithanda ukwabelana. I-hysterectomy kufanele kube inketho yokugcina engqondweni yowesifazane. Kumelwe ukuba usesebenzise zonke ezinye izindlela zokuthola inkinga yakhe yokopha, inkinga yakhe ye-fibroid, izinkinga zesimila esibelethweni sakhe ngaphambi kokukhipha isibeletho. Futhi ikakhulukazi uma usengumfazi omncane ongaphansi kweminyaka engu-40, sicela ungacabangi ngokususwa kwesibeletho njengenye yezindlela. Empeleni, kufanele kube inketho yokugcina uma zonke ezinye izindlela zingasebenzi. Kungani kunjalo? Ake ngikutshele ukuthi ama-ovari angumthombo wamahomoni abaluleke kakhulu, ama-estrogens, ama-progesterone, namanye ama-testosterones kwabesifazane. Futhi ama-ovaries afa ekungamukeni kokuya esikhathini, okungaba okwangemuva kweminyaka engama-46 kuye kwengama-55. Kodwa uma ususa isibeletho ungakafiki eminyakeni engu-40, ama-ovari ayaphela ukusebenza kusenesikhathi. Kungani? Ngoba ukunikezwa kwegazi kwe-ovari kanye nokunikezwa kwegazi kwesibeletho kuhlangene ezindaweni ezithile. Futhi uma sisusa isibeletho, siphazamisa ukuhlinzekwa kwegazi kuma-ovari. Ngakho ama-ovari angase angasebenzi ngaphambi kwesikhathi noma athole ama-cyst. Ngakho-ke isicelo sami kini nonke nibukele, ngaphambi kweminyaka engu-40, ningacabangi ngokususwa kwesibeletho ngaphandle kokuthi sekuphoqelekile impela. Ngisho nangemva kweminyaka engu-40, kukhona ezinye izindlela eziningi ezifana ne-hysteroscopy, i-colposcopy, noma ukwelashwa ngamahomoni ngaphambi kokucabanga ukususa isibeletho. Lokho kufanele kube into yokugcina ucabanga ngayo. Lapho udokotela ethi azikho ezinye izindlela ngaphandle kokususwa kwesibeletho, kulapho-ke acabangela i-hysterectomy. Ngiyabonga, bangani.